Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle uNkulunkulu obabazekayo, umdali wezulu nomhlaba, umdala wensuku, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu oluthando, oyithemba, oyinsindiso, oyinkazimulo, oyintshisekelo, ugqozu, ongamandla, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. UJehova ehlala ekhaya ezulwini ufanelekile ukubonga, ufanelekile udumo, ufanelekile amandla, ufanelekile inkazimulo, ufanelekile intshisekelo, ufanelekile ukhanjelwa, ufanelekile ukugqozu, ufanelekile konke ngoba uyasithanda abantu baNkulunkulu siphila lapha emhlabeni. Uyasithanda abantu baNkulunkulu sisurvive lapha emhlabeni. Uyasithanda abantu baNkulunkulu sihamba lapha emhlabeni, sibuka, sigqoka, sikwenza konke ngoba izinto ezenzakalayo njengamanje futhi ube ziyaqeda ngathi kukona konke ukukhona, kukona konke okuhleliwe, kukona konke futhi nokuzayo futhi ube kuyaqeda ngathi futhi ube kuyaphela ngathi futhi ube khona okuthize okwenzakalayo ungekho right ngezimpilo zethu, kodwa nguNkulunkulu osithandayo sibekelayo senzele umusa ngobubele nothando nenkazimulo ngaso sonke isikhathi uhlezi njalo emuhle ebabazeka. So uNkulunkulu kona konke asibonelela kona abantu baNkulunkulu, kona konke asitshengisa kona, kona konke asifundisa kona, kona konke asabela kona, kona konke asixwayisa kona, kona konke ngenkathi eziveza uveza uthando lakhe nje kuphela ngokusilandela. Ngoba yazi into engeke ngiyibuke kakhulu abantu baNkulunkulu eyenzakala ukuthi uNkulunkulu kusilandela kwakhe iyona ndlela lena ukutshengisa uthando lakhe. Fana nomuntu ozoshela owesifazane ukutshengisa ukuthi umthanda ngempela ukuthi alibele emlandele, alibele emncingile, alibele emncingile, aphinde aqhubeka alibele emncingile. Ngaleyo ndlela uzotshengisa ukuthi ngempela ngikuthanda ngempela, ngempela ngikufisa ngempela, ngempela ngikudinga ngempela, ngempela ngilangazela ngempela empilweni yami. So abantu bamthuka uNkulunkulu, bamthuka ngelanga kodwa eqhubeka sinikeza. Bamthuka uNkulunkulu, bamthuke ngemvula kodwa eqhubeka akunikeza imvula. Bamthuka uNkulunkulu, bamthuke ngempilo kodwa eqhubeka akuvusa. Umthuka uNkulunkulu, umthuke ngayo yonke into kodwa eqhubeka kwenzele okuhle ngaso sonke isikhathi. So abantu baNkulunkulu siphile ezikhathini ezinzima, ezikhathini zokugcina, kodwa uNkulunkulu kunjalo usisithanda, kunjalo usasihambela, usasibekela. Njengamanje uNkulunkulu usibonisa izinto ezinkulu eziningi, even nabantu usabathanda namanje. Ngalesi sibonakaliso engaba naso uNkulunkulu usaveza uthando. Ngibona kusibonakaliso umama lo dume kakhulu, umama ubizwa ngokuthi uMama Mkhize. Uma ngimbona kulesi sibonakaliso ephushweni uhlezi embhedeni, umbhede nje omkhulu, angazi lo mbhede ngathi ungalala abantu mhlawumbe abawu-10, noma umbhede wakhe omkhulu ngazi ukuthi ikamero lakhe linendawo la kumbhede khona ngazi ukuthi uyistebhisi nje kumuzi wakhe lo omkhulu kakhulu. So ngimbona ekuleyo ndawo, ngibona la kuleli tafula, leli tafulana nje liba la eceleni, phecelezi balibiza ngokuthi side table. Yes, maku side table ngibona kuneBhayibheli and yena uhleli la embhedeni. Ngabona nje kanjalo, ngambona ehleli embhedeni lapha eceleni kuneBhayibheli, ngambona ehleli embhedeni lapha eceleni kuneBhayibheli. And mangifisa ngilibele ngilangazela uNkulunkulu kusho ukuthini konke lokho. uNkulunkulu atshala inhliziyo yami isihloko esithi iqiniso lokuphila likhona. And bangibuza uNkulunkulu kakhulu ngalesi sibonakaliso, washo ukuthi kuMama Mkhize iqiniso liseduzane naye, kodwa kuyena ukuthi alilangazelele, kuyena ukuthi alilandele, kuyena ukuthi alifune. Ngoba iBhayibheli abantu baNkulunkulu lindlela yokuphila, liyiqiniso, lingukudla. Umphefumulo wakho ulangazelela lokudla njalo, umphefumulo wakho udinga lokudla njalo, umphefumulo wakho udinga leli qiniso njalo. Leli qiniso udinga mehlo yonke ukuphila kwakho, leli qiniso ngokuthi ezweni lakhe iqiniso ngiyakulazi, iqiniso lakunikhulula. And that's uKristu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Lezi zinto ziyahambiselana, lezi zinto zibambene kanje. Uma eyindlela kumele sihambe ngaye njengaye, uma eyiqiniso sithola phi iqiniso la encwadini engcwele kuphela. Bese thu nokuphila, ikuphi ukuphila? Ukuthi unikele umphefumulo wakho bese uthola ukuphila okuphakade, ngoba kukho okunye ukuphila ongakuthola ngaphandle kukaKristu. So uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Ngibona iBhayibheli eceleni kodwa livaliwe mba, akalifundi. Ngingazi ngoba mina ngingumuntu obonile nje kuphela umama, ngabona neBhayibheli eduzane naye. Ngingazi ukuthi kuyini akulangazelelayo, kuyini akakucabange, kuyini akazindle ngakho, kuyini lokho okuningi uNkulunkulu akakubuke, akuhlole, akuthole ukuthi uyakudinga empilweni yakho. Kodwa mina ngokuthunywa kwami ukuthi ngikwazise ukuthi iqiniso likhona, iqiniso liseduzane nawe.
Angazi noma mhlawumbe iqiniso eseduzane nawe mhlawumbe kunomfundisi owazana naye, kunomprofethi, kunobhishophi, kunomntwana thizeni ongabuza kuyena noma kunobani. Kodwa-ke akushoyo uJehova umdali wezulu nomhlaba ukuthi iqiniso iseduzane nawe. Mhlasimpe ngabe umuntu, mhlasimpe ngabe ibandla, mhlasimpe ngabe isihlobo thizeni noma uhlobo lolwazi thizeni ongaluthola oludingayo ngale ndlela o-afforda ngayo. Kepha uJehova akushilo kimi ukuthi iqiniso iseduzane nawe. Ngaleyo ndlela kumele sazi abantu baNkulunkulu ukuthi konke kuhlezi kukhona. Sinjalo futhi sabela konke kusikudingayo ngesikhathi esifanele nangokulangazelela kwethu. Ngakho-ke umyalezo kumama Mkhize ukuthi iqiniso iseduzane nawe. Ngakho-ke okubalekile ukukudlula konke, okukudlula konke ukuphenduka. So phenduka usaphila. Phenduka usabona, phenduka usahamba, phenduka usakwenza konke. Ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba ekubonela konke, usakuthandile, usangakwazi ukuphenduka uthola ukuphulukiswa. Iqiniso likhona seduzane nawe. Iqiniso likhonela wena ukuthi mase lifikile lihlabe lihlukanise, likunikeze usindiso, likunikeze ukuphulukiswa, likunikeze ukuhlengwa. Ngoba iqiniso kahle kahle kumele silazi. Umazwe abalekile uKristu sithume wona ukuthi siwadlulise ukuthi kulezi zikhathi zokugcina bantu baNkulunkulu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Namukela uJesu njengenkosi nomsindisi, nihlengwe nisindise nebhabhadise. Uma usumamkelile, phenduka njalo uvuma izono zakho, phenduka njalo ubuyele enkosini, phenduka njalo wenze intando kaNkulunkulu, phenduka njalo uqikelele ukuthi ungcwele, uqikelele ukuthi uhamba kahle, uqikelele ukuthi uhlezi usebukhoneni baNkulunkulu ukuze ungeze walahla kodwa wathola ukuphulukiswa nokuphiliswa ngaso sonke isikhathi. Nihlengwe nisindise nibhabhadiswe nayo indaba esekubhabhadisweni emanzini ahambayo emfuleni. Hlambulele zonke izono zakho, hlambulele konke ukona kwakho khona uzokwazi ukuthi uKristu mebuya ngamafu bese nawe ungasali emthimbeni. Ngokuba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, uJesu uyabuya futhi ukufa kuseduzane kakhulu. Ukufa kula akungqongqozi, kuvele ukuthi vu, kushaya njengephoyisa lingena nebhuzi. Mase ngingenile bese kuthi ya sengifikile ukuthathe kanjalo nje. So ukufa kuhlezi kuseduzane. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile, uJesu uyabuya, ukufa kuseduzane kakhulu njengamanje. Sihlalele ukuphenduka abantu baNkulunkulu sonke isikhathi, nsuku zonke. Futhi ukuze sizokwazi ukuthi sihlale silungele ukubonana nomdali wethu uJehova umdali wezulu nomhlaba newundlu uKristu ezolanda ibandla lakhe. So amaqiniso siwadinga sonke. Ayekho zisakadinga iqiniso kaNkulunkulu. If only if ekudinga ukuphila okuphakade. Iqiniso kuphela ezomkhulula. Iqiniso kuphela ezomsiza. Iqiniso kuphela ezomenza ukuthi athole ukuphila okuphakade. Uma engelifuni kodwa iqiniso. So amaqiniso siyawadinga sonke. uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe, yikho ebabekezelela kangaka. Umnyanya wena kodwa kubekezelele. Umbalekela wena kodwa kulandele. Umgxeka wena kodwa ke ahlale ebukhoneni bakho. Kodwa ahlale engena inkinga, ahlale nje ngaso sonke isikhathi eseduzane nawe. Yikho ebabiza bonke abantu, ebabizela esidlweni nasekuphendukeni ngokuba ufisa ukuba nabo esidlweni esingcwele. uKristu prepare inqwaba yokudla, ufisa bonke abantu bakuthole, ufisa bonke abantu bafinyelele kona. Yikho ebamema kangaka, yikho ebabekezela kangaka, yikho eqhubeka ethi abaqhubeke bavuswe baba, abaqhubeke basindiswe baba, abaqhubeke bahlengwe. Mhlasimpe kuzofika lesa sithunywa sizokhuluma lo yamnyalezo bese bathola ukuphulukisa. Mhlasimpe kuzofika lesa sithunywa simtshela ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuthi aphenduke, mhlawumbe uzokwazi. Asizame baba, asizame ngalo, siphinde sizame ngalo, siphinde sizame. Izulu libe lihlalele ukuzama njalo ngaso sonke isikhathi. Lizama ukuthi abantu bakwazi ukuthi bathole ukuphulukiswa. Lizama ukuthi abantu bamamkele, bazilungise, bazicwece khona bezongena etafuleni elingcwele, khona bezoyenza intando kaNkulunkulu. Isidlo sakhe sesilungisile ekhaya ezulwini. Ufisa abantu bathole ukuphila ngaso sonke isikhathi nokuphulukiswa. So bantu baNkulunkulu phendukani. Ngiyaleza nje kumama Mkhize ukuthi iqiniso seduzane nawe. Kodwa kukuwena ukuthi lila besayithebuli yakho
kube kuwena ukuthi ulithathe uvule, bese uyalithola, bese lihlala kuwe, bese liyalithola indawo, bese liyakushintsha ngoba liba mnandi, liba yize limnandi likheke kuhle kwekheke ley'nyosi esho njalo nje incwadi esambulu. Kodwa uma lifika esiswini lifike liguquke ngoba kumele lifike likushintshe. Akumele lifike nje izwi likaNkulunkulu bese uyaqhubeka ufane naqala, uqhubeke ufane nayizolo, cha. Kumele lithi malifika likushintshe wena, likwenze ube ngcono wena, likwenze wenze kahle wena, likwenze ufune okuhle ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu, phendukani kumbuso wezulu osondele, ihlenge nisindise impapalizo. uJesu uyabathanda abantwana bakhe, uyabathanda nabantu bakhe, abathanda bengamthandi, abathanda bengayenzi intando yakhe, abathanda benze umathanda. Kodwa qhubeka babekezelele. So bantu bakaNkulunkulu, umyalezo njalo ukuthi qinisa ngomkhize eduzane nawe, kodwa kuwena ukuthi uthathe ulifunde uligcine ulenze, bese ukwenze njani, bese uthola ukuphila okuphakade. Kodwa futhi-ke ukuwena ukuthi uthathe ulilahle noma liqhubeke lidliwe libe ukudla kwezintuli lapha eduzane nawe, noma uzulibeke edroweni, noma uzulibeke kude, noma ulenze njani. Iqiniso litholakala ezithunywa zikaNkulunkulu, iqiniso litholakala ku-YouTube, ku-Facebook, ku-TikTok, ku-Instagram, iqiniso litholakala izindawo zonke, ku-TV, ku-Channel Faith, Channel Dumisa, Channel zonke izindawo litholakala abafundisi, ababhishobhi, abaprofethikazi abayizithunywa zikaNkulunkulu zeqiniso, abazokutshela iqiniso lihlabe lihlukanise ukuthi impilo yakho injani, uhamba kanjani, ugqoka ini, ubuka ini, bese ukwazi ukuthola ukuphulukisa. Ngoba zonke izinto kumele siziyeke ekugcineni kosuku, zonke izinto kumele sizilahle ekugcineni kosuku, zonke izinto kumele sizibalekele ekugcineni kosuku ukuze sikwazi ukuthi sithole ukuphila okuphakade. Kodwa konke sikuthola lapha ngoba ngeke uze ukuthole la uthanda khona, ngeke uze uthole la ucabanga khona, kodwa konke kutholakala ezweni laNkulunkulu eliyisibani esikhanya ba, sikhanyele wena empilweni yakho. Hhayi enyameni la udla khona uyaphuma uzokwenzeka vele kwasenyameni kulula kakhulu, kodwa ngikhuluma ngokwasemphefumulweni, isoul yakho ukuthi ngelinye ilanga uma ikhothama inyama, isoul yakho bese kuyacaca ukuthi kwenzakalani ngayo, isoul yakho bese kuyacaca ukuthi izoyaphi ngezenzo zakho bekade uzenza usenyameni. So inkosi ibe nani, busise kakhulu. Ngelihle igama lenkosi uJesu, nihlale nazo zonke uNkulunkulu yasezonke isifundo, uNkulunkulu yabuthanda bungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok, uLihle Themba, ku-Facebook uLihle Themba Mzobe, bese kuba u-Instagram uLihle Themba Umuntu with IE Mzobe. Ngidlulisela nakwabanye ngalezo zofikela ufanele khona. Ngelihle igama lenkosi uJesu, manje uze kuphakade. Amen.